Sanibona, phinde nginibingelele futhi ngaleli thuba, ngalo mzuzu, ngaleli hora, ngalesi sikhathi. Sibonge nje umuhle kakhulu uJehova umdali wezulu nomhlaba, esasigcinile, esasilondolozile, esasithandile, esasihlengile, esasibekele, esasenzele konke okuhle ngobubele bakhe, esasenzele konke okuhle ngamandla akhe, esasenzele konke okuhle ngomoya wakhe weqiniso. Ngoba uthando lwakhe luhlezi lumangalisa, luhlezi lwanele bonke, luhlezi ngizothi lu-available for thina, luhlezi luthanda ukuthi lusikhanyisele. Yazi, the more uNkulunkulu ezivulela inhliziyo yakhe ngezinto zonke lapha emhlabeni, ngezinto zonke ngabantu, ngezinto zonke ngemimoya, ngezinto zonke ngakho konke okwenzakalayo. Mina ngeke ngithanda ukuthi sonke sikwazi lokho, ngeke ngithanda ukuthi sonke siqonde lokho, ngeke ngithanda ukuthi nanoma singa-understand kangakanani, but ngelinye ilanga we will get to an understand ukuthi yazi wayeqinisile. Umthetho wakhona wayesho ukuthi nokuthi. Hayi bo, yazi, yazi. By understanding ukuthi, by understanding ukuthi uNkulunkulu usipha konke esikudinga ngesikhathi esifanele, ukusisiza, ukusiqondisa, ukusilekelela, nokusenzela konke esikudinga ngesikhathi esifanele. So, ziningi izinto esikhule zenziwa ngenye indlela lapha emhlabeni, esikhule noma zenziwa, but only to find out ukuthi ukube bezinoNkulunkulu phakathi ngaba ziyona lento eziyona njengamanje. Ukube beziholwa uNkulunkulu ngampela ngaba kwenzeka indlela okwenzeka ngayo njengamanje. Ngabe ubumnyama abuzingeneli isinoma kanjani, buzibuse, buzithikamezise, ebese kubonakala ungekho umehluko kona konke. Engizama ukukuveza kakhulu bantu baNkulunkulu ukuthi izisebenzi zonke ezikhona lapha emhlabeni, different departments, only if bezisebenza ngoNkulunkulu, zisebenzela uNkulunkulu, zisebenza ngomoya kaNkulunkulu, zisebenza ngokusizwa inkazimulo kaNkulunkulu, zisebenza ngokulekelelwa nangesandla sikaNkulunkulu, ngaba akukho kanje, ngaba abantu bayasizakala ngampela. And uNkulunkulu kaveze different revelations ukuthi even amaphoyisa, you know, amaphoyisa, only if angabantu abakholwayo, only if angabantu aba-connecta nezulu ngaso sonke isikhathi, angeke aze adinga ukuthi aqale enze ama-investigations, angeke aze adinga ukuthi aqale collect ubufakazi, angeke aze adinga ukuthi aqale enze imibuzo, testimonies, zonke lezi zinto lezi, o-forensic, whatever, collect ubufakazi, collect ama-samples, kubonakala ukuthi kwakunjani. But mengathi belele ebusuku, umoya kaNkulunkulu ufike as a revelation ngephupho ukuthi laphaya njengoba kufike kwaqothwa imbokodo nesisekelo, umuntu odubulile usibanibani, okwasibanibani, uhlala endaweni yokuthi kwaphela nya. And umsebenzi wabo ungaba easy ngendlela eyisimanga. uNkulunkulu is revealing zonke izinto ukuthi yazi only if into yenziwa ngaye, cause yena ubona konke, ukwazi konke, ngabe kulula lapha emhlabeni. Ngaba akekho umuntu odlongola omunye and get away with it. Ngaba akekho umuntu obulala omunye and get away with murder. Ngaba akekho umuntu owenza corruption enze fraud and then bese kuphela kanjalo. Ngaba bekho abantu abenza isinoma kanjani. And njengamanje siphila isikhathi lapho khona even these people esibathembile sebeyisetshenziselwa ubumnyama nje. Police ubathola beyiphuzela lapha khona la e-police station, beyibhemela. Only if let's come to teachers, abothisha, only if mengabantu abazana nezulu, ngabe izingane ezikoleni bayifundisa iBhayibheli, kube religion, kufundwe ngezwi, kufunde zonke izincwadi zoHabakuk, abaprofetikazi, kufunde zonke izithunywa zikaNkulunkulu, izikronika, amakhosi, kwaziwe yonke into ngezulu. Bafundiswe abantu ngemiphefumulo yabo ukuthi bayophelelaphi. Teachers, only if bangabantu abazana noNkulunkulu, abazana nezulu, ngabe kufundiswa lokho. Umfundise umntwana imiyalelo 10 njengoba injalo, ayazi njengoba injalo. Matthew 5, Matthew 6, Matthew 7, intshumayelo esentabeni ayicule njengoba injalo. And I heard ukuthi ngekathi kusana religion esikoleni babeyicula njengoba injalo, beyicula nje kuhle kwe-periodic table,
imiyalelo, sorry, intshumayelo yasentabeni. Ukuthi babusisiwe aba nomhawu abahawukelwa, sibusiwe senje siphawu ngoba. Imagine something like that. Imagine that amount of fun ngezwi kaNkulunkulu. Amount of fun ngokubiza uJehova every day. Othisha kuba abantu abakholwayo ngabafundisa Bible studies. And then in varsities kufundiswe ngemisebenzi yezandla. Kufundiswe ngokutshala, zithathe ingane ziswe zitshaliswe. Zithathe ingane zenziswe izinto craft, creating things, zithungiswe, zipendiswe, artists, kufundwe ubuhlali, zifundiswe ukuluka izinwele, abanye basebenza in barber shops, bafundisa abantu ukwakha ama-blocks, bafundisa abantu zonke lezi zinto. Ngabe siyahlupheka yini kangaka emhlabeni? Ngoba ngabe sinoNkulunkulu. Ngabe yonke into kwazi ukuthi nje uma kusuku lenkosi, usuku lesabatha, everyone is at church. Everyone uyadumisa. Ngoba nesonke siholo moya kaNkulunkulu sisebenzela yena. But let's say konke lokho sesiyobona emhlabeni omusha. Number 3, abahlengikazi. Ukuba ngabantu abazana noNkulunkulu abakholwayo ngempela. Ngabe bayazi ukuthi abantu abaphiliswa ngamaphilisi cha. Bathi abantu bayanakekelwa. Abantu basizwa, batshengisa uthando. Mase engasakwazi ukuyisiza umuntu umphiphe. Bese engasakwazi ukuyilekelela umlekelele. Umenzise yonke into ngothando. For a matter of fact, if uNkulunkulu ukhona, ngaba bekho abantu abagulayo. Ngaba bekho abantu abasenkingeni ezahlukahlukene. But ngenxa ukuthi sekukhona sekunjalo. How about apply uNkulunkulu khona lapho? Uthi umuntu usumnakekelile, wamgeza, wamenzisa konke, wamfunza, bese yamkhulekela. Doctors, ngabe bayazi ukuthi abantu abalasha amaphilisi abajova because lezi zinto lezi they can make them worse. But odokotela babantu abamoya kaNkulunkulu amthide nje isandla umuntu athi phila manje. Aphile. Ngisho sefile njengoJesu. Athi vuka manje. Avuke. Ongaboni what are those called? Abodokotela bamehlo. Amthide nje athi bona manje. Mengezwe endlebeni athi izwa manje. Kuningi abantu baNkulunkulu. Ungahambi ngezinyawo zakhe, angathathi ukuthi hayi nazi izinto cha. Athi sukuma nje kamanje uhambe. Thabatha uhlaka lakho uhambe. Doctors. If it means there must be herbal uses, kusebenziswa wona-ke those herbs. Bonke amaboza lawa. Izihlahla, cinnamons, turmerics. Zonke izihlahla omoringa, zonke izinto eziyimvelo. Just to boost our immune systems, just to boost ourselves. So ngaso sonke isikhathi into ebalulekile ukuthi only if besihamba ngomoya kaNkulunkulu nangokuhlakanipha wasezulwini, ngaba silimali kanje, ngaba sifi kanje. But this message was more concerning ama-psychologist, ama-therapist. Because izisebenzi, therapist, kumele kube abantu bakamoya abanokuhlakanipha kaNkulunkulu. That is our topic. It's mainly concerning ama-therapist. Yes, man, ziningi izisebenzi social worker, ziningi izisebenzi abasebenza emkhumbini, transportation, trade, zonke lezi zinto lezi. Ziningi izisebenzi zikhona. There are people doing marketing, people doing sales, retails, companies, kuningi. Hairstylists, engineers, kuningi kwehlukahlukene. But my main attention njengamanje in this topic ukuthi ama-psychologist, those therapists, ukuba ngabantu bakamoya ngabe. So we are dealing in era and times lapho khona kugcwele kakhulu imimoya
ehlebelanayo, inkohliso njalo. Kugcwele kakhulu imimoya enamanga, kugcwele imimoya yokukhohlisa, ikutshela ukuthi umumbi kangakanani, ikutshela ukuthi ihlule kangakanani. Kugcwele imimoya yokukhwantalala, phecelezi i-depression. And le mimoya ilibele ngokuya iyanyuka, ilibele ngokuya iyanda, ilibele ngokuya. So lokhu ngikusho ngoba uma siqonda imimoya sizokwazi ukuthi ibashaya kanjani abantu. Lo moya wokukhwantalala, uma umuntu eza kuwe, you know, for a psychologist, let's say a person comes to a psychologist, uqhamuka vele engqondweni yakho ufuna ukuyibulala, ufuna ukuqeda ngaye, une-stress, mhlawumbe ushonile abazali, ushonile unkosikazi, une-trauma, wabona into enkulu angakaze ayibona, wabona abantu abawu-50 befa phambi kwakhe, ibhilidi lawela phezu kwakhe, walahlekelwa i-memory. Mese esukuma noma mese elulama akhumbule yonke into asafarisha from i-trauma. Abanye they've got ama-short tempers, bashaya unkosikazi wabo baze baboshwe and then base bayiswa kuma-therapy. So only if these people banomoya kaNkulunkulu bazo-understand ukuthi no man, yazi izinto ey'hlupha labantu abahlezi beza la akuyona into yamanje, akuyona into egcina manje, akuyona into elapheka manje, futhi akuyona into ezovela iphele isinoma kanjani. But into elibele ivakasha, into elibele ifika, imadaleni ifike, ilibele ifika kancane kancane. Because it can come for as many years. Ilibele nje imncenga umuntu wayo, ilibele nje imbrasha, ilibele nje imkhohlisa. So ngalesi sikhathi usune-depression, umoya wokukhwantalala, usuzibona ungelutho, uzibona uyisehluleki, uzibona ungenabazali, ubona ungalungelwa yilutho empilweni, ubona ungenamali, ubona ukuthi ucela abantu usizo bengakunikezi, ubona this spirit comes. Uthi uyocela amakhelwane uthi ngilambile secane ngiphakele, bathi abanakho. Uvele ubone ukuthi shuthi abantu banginyanya ngempela. Ilo moya usuke usufikile uthi yes bayakunyanya, yes bayakuzonda, yes akekho nendaba nawe, yes abakufuni yabo njengoba bashonela abazali, abakufuni abantu. Angathathi inkinga zakho uzenze zabo, angazenzi ukuthi nokuthi. Ilebe likhuluma nje into engekho. So people who are psychologists, who are therapists, they must be people aba-understanda better ukuthi this is a spirit, this is a single demon elifika livakashele umuntu. So uma ezama ukumlapha ngokuthi alibele khuluma naye, yes ngiyengibona indlela abasebenza ngayo, thola ukuthi izothi bhala phansi zonke izinto ezithandayo, bhala phansi ukhule kanjani, awuxoxe ngempilo yakho, kwenzakalani, obani abangani bakho, environment ohlala kuyona kanjani, yini oyizondayo, yini oyithandayo, what is it, ekucaselwe, what are your weaknesses. Bafuna ukuthi ukhiphe yonke into, sabalalise yonke into. Yes ungakhipha konke ngaleso sikhathi, because these demons are seasonal. That is what uMolwa would say. They are seasonal. Akuhlali nawo isikhathi eside. Ufika ngaleso sikhathi usuke. Ufika ngaleso sikhathi usuke. That is why uzobona umuntu eyehlukile ngale nkathi ephuzile edakiwe, ihambe edembesela ukuthi bese futhi uthi uyambona ngelenyanga ngosesenkonzweni. Completely a different person futhi. Because that spirit sisasukile kwamanje. But sisazobuya, sazombona futhi ecula ememeza ukuthi tapa. These things are not permanent because they know ukuthi akusiwona amakhaya azo imizimba yabantu. They know ukuthi asakhile. But when uvumelayo lo moya ukuthi ugcina wakha kuwena ukuthi uvumele. Uma ubeka iblock sokuqala uthi yebo, ubeke lesibili uthi yebo, ubeke lesithathu uthi yebo, ubeke lesine uthi yebo. Mase ufika uzothi indlu yami le ngizohlala phakathi, kade ngangivumela ukuthi ngaka ngithi siphelile phela indlu yami sengizohlala la bese uyakubusa ngokuphelele. Lapho usuzokubulala khona ke wena, ubulala your soul, kubuse wena, ubuse wona. Ebese umuntu aphuze noma engasathandi, alale kubona, bungasazweli every day. So if these people had a level
and an extent of understanding ukuthi kahle kahle lamadimoni asebenza kanjani, kahle kahle lamadimoni akhuluma kanjani, asondela kanjani kubantu, enza kanjani ukuthi abantu babe influence ekutheni bawalalele, bawathobele, ebese bayalahleka endleleni. Then ngabe abantu abaqhubeki balimale bazibulale kade hamba itherapy. Khokha imali eshisiwe lapha. I don't even know ukuthi khokha malini, but what I know ukuthi kuyakhokhwa impela. Lelo hour nje ohlelo libe lokuxoxa ngempilo yakho, xoxa naloyo sisi, xoxa naloyo bhuti, xoxa naloyo baba, xoxa naloyo gogo. You are paying. Ukhokhela ukuthi ukulalelile nje yena. Ukhokhela ukuthi uthe okay, njengoba uthi uhlala endaweni kanje awuzama ukuthi I'm sure out of 100% only 2% ababatshela lawo bantu ukuthi khuleka, kukhulekile, noma even before their sessions beze beqala bexoxa bekhuluma besizana. Only 2% ezothi asiqale ngokuthi sikhuleke kuqala, asiqale ngokuthi sibize uNkulunkulu kuqala. Because abantu abakholwa njengamanje abazi ukuthi ipresence kaNkulunkulu ibaluleke kangakanani. Above everything, it is the most important priority out of zonke izinto. The Lord has to come first and foremost out of everything, before everything. And mase sekafikile uNkulunkulu, khandi siqinisekise ukuthi nempela kusebenza umoya wakhe ukuze sizane. Kodwa uma ngenze kanjalo, hlale wazi ukuthi noma kungazanya kangakanani kuzohlezi kunoba nekwehluleka phakathi. Ngoba uyedwa kuphela ongehluleki, uJehova umdali wezulu nomhlaba. So le moya iyakuhlebela wonke amazwi enkohliso. Number 1, kumele uyikhulekele. These people who are therapists, they need to tell people ukuthi number 1 kumele ukhuleke. Number 2, kumele ukwazi ukuthi lo moya uma usufika, ngoba ufika ngesikhathi sawo uthanda ngaso. Wazi ukuthi uma usufika usuzokutshela ukuthi hayi bozibulala, uguqe ngedolo uthi Nkosi, nalo futhi le dimo selibuyile, nako futhi lo moya uzothi angiyibulala. Ngeke Nkosi, cela ukuthi ungilwele. Ngeke Nkosi. We need to come to an understanding and a point ukuthi we need to come to the Lord ngaso sonke isikhathi. Size kuyena sithwele zonke izinkinga zethu. That is why uNkulunkulu esinikezile wasabela ithuba elikhulu kangaka. Sicela isikhathi somkhuleko, sithobe inhliziyo, ngisondela kuJesu umhlobo wethu. Siza sikholwa kuye osihlangu sethu, sithoboso kathele yeka ubumnandi. Isikhathi esihle somkhuleko yiso lesi uNkulunkulu asibusisile ngaso. Athi khulekani ngaphezi, incwadi yabaseThesalonika, khulekani ngaphezi, kepha izicelo zenu mazaziwe uNkulunkulu ngokukhuleka nangokunxusa. So ke siyazi ukuthi umuntu umenxusa usuke ngena plan B, plan C, but usuke nginxusa, cela ungangibulali. Usuke ngenayo enye indlela, usuke ngenayo enye option, usezinxuselela impilo yakhe. So ngabe siyanxusa yini enkosini ukuthi Nkosi ngicela ungilwele, Nkosi ngicela ungiphilise, Nkosi ngicela ungihondle, Nkosi ngicela ungelaphe, Nkosi ngicela ungivikele emaphushweni. Ngabe siyanxusa yini? Ngabe siza ngokukhala yini? Ngabe siza ngako konke esinakho yini? Ukhulekela ukuthi akukho, I don't have any other option. Ayikho enye into engayenza. But the problem is abantu beza uNkulunkulu besanawo plan B, asanayo option. And ngaleyo ndlela uNkulunkulu uyakubuka nje, akutest ukuthi okay umthemba kangakanani, abone ukuthi awukakamthemba, buye qhubeka kubuke akudedele.
because usafuna ukuyiplanela wena, usafuna ukuyizamela wena. Buke nje la ukhathala khona usuthi hayi I give up, and then the Lord comes. La usugive up khona usulahlile ithemba, usulahlile ithawula, ngoba ubuyitshela ukuthi uhlakaniphile ngithi, ubuzitshela ukuthi ungakwenza ngawe, kanti cha kwenziwa konke ngaye, ngoba uyena kuphela osiqinisayo, uyena kuphela osisizayo, uyena kuphela osengamayo. But if wehluleka ukwenza konke ngaye, uzokubhuka up until ubuyele kuye ngokukhala. Another pastor nje sekwasho wathi uNkulunkulu kunento powerful ayithanda kakhulu ngathi emthintayo enhlizweni, wathi inhliziyo ekhathazekile, inhliziyo ebubula ekhalayo. That is why abathanda kangaka abafelokazi, ezithanda kangaka izintandane, ebathanda kangaka abantu abampofu. Ngoba umfelokazi uthi ekhala usuke ngenayo option, akasekho umyeni wakhe. Intandane isuke ikhala isuke ngenayo option, ayisekho uma wakhe, akusekho ubaba wakhe, akusekho lutho. Basuke bekhala vele ayikho inye indlela. Wena Nkosi. Umpofu olambile ayikho enye indlela. Wena Nkosi. So uNkulunkulu ufuna ukuthi simthembe ngokuphelele. Wazathi lo mfundisi lo kukhala lokho kukhulu ngisho kudlula okuzila ukudla. Kukhulu ngisho ukudlula okwemnikelo uthi ngiyanikela, cha. The fact that ukhale deep within ngengaphakathi lakho, ukhala ngokuzinikela wena wonke. uNkulunkulu ufuna lokho. Ngabe sikhala ngokwanele yini enkosini? So if only these people they understand ukuthi le memory deep kangakanani, bazokwazi ukuthi batshela abantu amiyalo umuntu ukuthi lalela-ke. Yabo nje ubuhlushwa lo moya nje ukanje. Umoya ukhwantala le depression ufuna ukuzibulala. Hayi ngoba ufuna ukuyibulala. Kunento libele kuhlebela. Ithi wena ukuthi nokuthi, and isithandwa sami akukho njalo. Inkohliso lo yamanga because le mimoya ifuna ukuthi uphelele lapho iyophelela khona nayo. So enza kanjena-ke. Kuthi makufika lo muzwa lo ukuthi engathi ngayibulala, uvela ukhuluma uthi cha anginjalo mina, ngikho mubi. Cha angisona isehluleki mina. Cha amanga lawo. Cha ngingumnqobi mina. Cha angisona isehlule ngimuhle kabi mina. Cha abangisizanga because abanalo nabo usizo. Hayi ngoba bengizonda, hayi ngoba benginyanya, hayi ngoba nakho ukuthi nokuthi. Tshele iqiniso lo moya. Speak with you inside. Those therapists, they need to come to a point and understand ukuthi if be-therapy be-cancel abantu babatshele zonke lezo zinto ukuthi ungazulwela kanjani, because izinto eziningi abantu baNkulunkulu sibhekana nazo sisizodwa. Ubhekana nayo usuyiwedwa esekamereni lakho, ubhekana nayo usuwedwa uhleli ekhaya kini. Inkinga zakho ubhekana nazo usuwedwa, sebengasekho abangani bakade uhleli nabo. Yabona ukuthi uhleli nabo bekumnandi bungekho lo moya. Yabona ukuthi uhleli nabazalwane bungekho lo moya. But ngeke uzihlale nabo abazalwane 24/7 each and every day, 7 days a week, never. There will come a time and point la uzoba khona wedwa. There will come a time and point lapho uzokhona isolated somewhere somehow. That is why uNkulunkulu ethi sihlala sibumbane sithandane. Lo moya la uzokuthanda ukuthi uyi-isolate wena. Kuthi kumele uhlangane nabantu nibonane nanani uthi hlala wedwa, asikho isidingo, which is false. Sifanelekile ukuthi sithandane sibumbane singabantu, ngoba that's the only way singakwazi ukuthi sisizane ngayo. So mase usufikile akuyala ukuthi khuluma kanje nawe, khulume kanje. Ulwise ngeqiniso lakho. Ngoba usuqamba manje usuyichancelela nje. Ufuna ukuthi nalo mdibe munye, nalo into the bag, nalo ngaba nawe ilwa. Because impi yakwamoya le ayona impi yenyama. So lo moya udinga ukuthi utshele iqiniso, ume futhi kulona. Ngalo ndlela uzokushiya, uzohamba uzobona ukuthi ayikho into engenzayo la, ngiyahluleka la. Uzocasuka. Uthi uyazama ukubuya nge-full force, bafika abantu wena ukuthi bakuthuke nangezindebe zabo physical.
uqhubeke ulwise futhi uthi cha, because even the people can come so that bezoku-influence ukuthi uzowulalela leya moya, ngoba uzobe uhlulekile ukuthi ulalele uwodwa. So uzobiza some person, someone ozofika physically, ozofika ngendlela ozobona ngayo ukuthi ngampela iqiniso kangakanani lento. Akugxeke. You have to fight again ukuthi cha, akunjalo futhi akusoze kwaba njalo. Sikhulekile isibindi kakhulu bantu baNkulunkulu, because siphila kwi-generation yabantu abangamagwala abesaba yonke into. Athi umuntu mehletshelwe yinto afuna ukucasha, uzocasha umboze ngengubo, sakhona nje lento iyaqhubeka iyakuhlebela. Kusizani ukucasha kwakho? Sizani ungibatha ngengubo? Sizani ukubaleka? Akusizi ngalutho. Sorry, because this thing is still here. This thing is still working. This thing isakubusa. This thing isakulandela. And imimoya bathanda kabi abantu abangamagwala. Fana nomuntu, you know those amaqili lawa amabhuli ey'koleni, ayithanda kabi iy'ngane zamagwala. Enza sure futhi ukuthi ayizicindezela over and over again. So if uligwala, that is why uNkulunkulu ethi amagwala awangeni ezulwini. If uligwala, imimoya izokubusa nje. Uthi Marvin ngisaba ukuthi izokubusa ngakho. Uma kusaba kabi ukuhamba ebusuku, uzothi uhambe ebusuku kuphoqa kuba ngathi uzobona iy'poko, kuba ngathi uyothi uthi uzolala phansi. But we need to stand firm. Sazi ukuthi masihamba sihambe sodwa. Sazi ukuthi konke esikwenzayo sikwenze ngamandla ethu. Sazi ukuthi zonke izinto ezenzakala empilweni zethu only uJehova umdali wezulu nomhlaba, umholi wakho konke, umlondolozi wezinto zonke. So kubalulekile ukuthi sazi ukuthi even the therapist bengabe khuluma nabantu bayaleze bakhansela, akwazi ukuthi abayaleze ukuthi kahle lento kanje, kahle ungasisiza kanje, kahle kuwukuthi nokuthi. Because ahlale because in most cases, like I said, bazokubhalisa izinto bakwenzise konke, yeah it's fine, it's so much fun, uzodlala amagame uzokhohlwa ukuthi ube ne-trauma, uzokhohlwa ukuthi unale nkinga. But goduka-ke ekhaya, noma uqale phansi ubuye ucrashe yonke lento, uthi crash yonke lento oyizile, uthi crash. Uqale phansi uthi mina vele nje ngisehluleke, kade ngizama nokuya kudokotela ngikhansela nani, still ubuye kwenye i-session, back to square one, back to zero, back to level 1. Kuze kuthiwa sesizame konke, zikhishwe imali eshisiwe, kwenza ukuthi nokuthi, still usafana. Kodwa-ke kumele sikwazi ukuthi sithembe bani. Siyamthemba yini uJehova ngempilo zethu? Siyamthemba yini uNkulunkulu ngakho konke? Ngoba kufanelekile ukuthi sithembe uJehova umdali wezulu nomhlaba, yena yedwa osinqobelayo kuleli lizwe esikulo njengamanje. It's time manje ukuthi singathembi ulwazi esilifundile, singathembi izimfundiso ezizwakala zenza isense, singathembi esitshelwe ngakho nesajwayezwa kwa cha, kodwa sithembe uJehova umdali wezulu nomhlaba. Sithembe uNkulunkulu ongcwele othandekayo. Sithembe umsindisi ozosilwela kona konke. Uthi uma ufika lo moya and pray, uthi uma ukukhathaza pray. Indaba esemkhulekweni bantu baNkulunkulu, ngoba ngomkhuleko yaxosheka yonke into. Ngokustand firm, uyilwise uyikhuluma utshele nani ukuthi lalela, lo uyithempeli kaNkulunkulu, leli gumbi akulilona lakho. Stand firm. Ngiyaqhubeka konke ngayo usithandayo umsindisi wethu ohlala ekhaya ezulwini. So only if therapist, only if psychologist, bengabantu abasebenzisa umoya kaNkulunkulu, bebezokwazi ukusiza abantu kwimimoya yokukhwantalala, kuma-trauma, emshadweni yabo benezinkinga. I-therapist imtshele, i-marriage counselor lihlala nani phansi lintshele ukuthi phela nina nihlushwa umoya ukuthi ufika phakathi kwenu wenze lo, akhulume lokhu, wenze lokhu, akhulume lokhu, bese unenza niyilwe nixabana.
anothi uma kufika lelo thuba nivele niguqe nibambane nobabili, nibambane kanje nikhuleke bese niyakhumbuzisana ukuthi kombe siyathandana, kombe kangishadeleni, kombe wayengilana, kombe kukuthi nokuthi. Because lezi zinto azifiki ngaleso sikhathi, fika ngesikhathi sazo okudingeka ukuthi uhlezi uready. Ngiyamthanda uKristu mina ngoba amagama akhe asebenza ey'ntweni zonke, ey'ntweni eningi. Athi hlala ninindile ngoba usuku nesikhathi anilwazi. Lawo magama lawo, they go to an extent ukuthi kumele sihlale silindile ngayo yonke indlela, ngazo zonke izinto. Because usuku nesikhathi asilazi lokulingwa, usuku nesikhathi asilazi lokushawa, usuku nesikhathi asilazi lokuguliswa, usuku nesikhathi asilazi lokufika kwemimoya ezosixabanisisa nemindeni yethu, usuku nesikhathi asilazi lokufa imbala, usuku nesikhathi asilazi lokubuya kwakho uJesu Kristu lapha emhlabeni ezolanda ibandla lakhe. Asikwazi konke, but sihlala silindile ngani? Ngokukholwa yena uJesu Kristu, ngokuhlenga, ngokusindiswa, ngokubhabhadiswa, ngokuhlezi sisebukhoneni bakhe, sihamba ngomoya ukuze umoya kaNkulunkulu uzosisiza ezintweni zonke, nanoma kufika ini siguqe sikhuleke bese uyasilwela. Asazi lutho, asazi ukuthi yini ezofika nini noma kanjani, but umoya kaNkulunkulu can tell you ukuthi ukhuleka manje, uzusinde enhlizweni yakho nje, uzucabanga umuntu thizeni bese uyaguqa uyakhuleka. And ngaleso sikhathi uzobe umsindise, mhlawumbe lapha la ehamba khona bezobanja inkunzi, ukhazini wakho or umalume wakho. So asihlale silindile silungele ukuthi ngaso sonke isikhathi siyazinxusela enkosini, ngaso sonke isikhathi senza intando kaBaba uNkulunkulu ohlala ekhaya ezulwini. Ngaleyo ndlela sosinda ezintweni eziningi ezikhuni ezinzima ezikhona lapha emhlabeni, ngoba konakele abantu bakaNkulunkulu. Imimoya iyasebenza ngendlela esimanga, isabalele. And kuyasho ukuthi asiqaphele our adversary Sathane, isitha sifune singamgwinya, and siyabathola nempela. Qaphela, wenza okufanelekile ngaso sonke isikhathi. So nje sihloko sethu nje sithi only if umoya kaNkulunkulu busihola ngaba sihlupheki, ngaba sibhekene nalezi zinsizi. But our main topic ethi izisebenzi therapist kumele kube abantu bakamoya nabanokuhlakanipha kukaNkulunkulu, ngoba ngalokho kuhlakanipha bazoqonda ukuthi sibhekene nani, siphila nani njengamanje. Khona abantu bezofunda ukuzilwela, bengafuni ukulwela ngaso sonke isikhathi. Ufuna ukuthi uyokhokha imali khona ezokulwela, ngeke aze akulwele loya muntu lana. Uzomkhokhela vele imali, uzokhuluma nawe, but impi yangampela uzobhekana nayo usuwedwa ekhaya kini, uzobhekana nayo usuwedwa enkingeni zakho, uzobhekana nayo usuwedwa ususwela imali, uzobhekana nayo usuwedwa usulambile, uzobhekana nayo usuwedwa usulele ebusuku sikukinya futhi imimoya. So kumele bafundise abantu ukuthi bazithwalele, bazilwele. Not that usuke uzilwela wena, but bafundiswe abantu ukuthi konke kwenzeka nguNkulunkulu, konke kubeke enkosini, konke kulahle uNkulunkulu. We can pray together. Phinde ngikukhulekele usungasekho, phinde ngikukhulekele njalo ngesikhathi sami somkhuleko. But umbuzo uthi wena uyazilwela yini? Wena what are you doing? Am I busy praying for you ngize ngikufastele wena urelax nje uyayitanasela nje imnandi le moya mayikubuza nani? Or mina I'm busy praying for you and you are busy fighting wena? Because I pray for you, you fight. Ufika lapha yakuyala lo dokotela, and then when you come out of lesi sibhedlela lesi counseling, you need to fight. Because uwena omele ulwe impilo yakho le, uwena oyiphilayo, uwena owehla wenyuka emhlabeni, uwena obona zonke izinto, uwena ocabangayo, uwena ofisayo, uwena okwenza konke. You need to fight. And akuyona impi-ke yezandla, but impi kamoya edinga ukunxuselwa njalo, edinga ukukhulekelwa njalo. Uyakhuleka? Wenza kuphi? Uyarelax? Bese yakubusa imoya bese uyacasuka, bese yakubusa imoya bese uzibona uyisehluleki, ufuna umoya uzibulala moya. Asingenzi njalo abantu bakaNkulunkulu, akungapheleli lapho. Asingaba ama-failures, base sithemba uNkulunkulu azosiqinisa ngoba yena akehluleki, akuyona i-failure. Yena unamandla onke okwenza konke. Nkosi mina ngibusise kakhulu. Hlezi nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono, uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele. Kodwa nje ndlulisela amazwi nawo abanye bathole ukuphulukiswa. Ezinye nje izinkundla zokuxhumana, you can get 10-minute clips from TikTok, Ulihle Themba, and the same 10-minute clips ku Instagram, Ulihle Themba Wendy with I am Mzobe, and then now umbhalo ku Facebook, Ulihle Themba Mzobe, and the very same 10 minutes clips
Nkosi nje ibe nani, enibusise kakhulu. Nihlale nazi ukuthi uNkulunkulu ulindele nina ukuthi nimbize khona ezonisiza, nilwe kule mimoya yakho emkhulu kangaka esilwisa nsuku zonke zokuphila kwethu. Ihlalele ukusibulala, ihlalele ukuthi siyophelela kwalasha njengayo. Kodwa singavumi abantu baNkulunkulu, asilwe ngokuthembela enkosini nangokwenza intando yayo manje siphakade. Amen.